Ngongenambandela nje nangaphandle kokuthemeleza. Siyabonga kakhulu noma nje ngiyabonga kakhulu mina ngingumthandeni. Ngiyabonga kakhulu bafowethu kubantu abangikhulisile nje ngimncane. Kwaya ngakhula njengaze ngaba indojiyana njengoba sengindojiyana ngoba phela ngikagani. Ngithi ngindoda ukupheleleyo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu zihlukene ke indlela engikhulise ngazo. Abanye abangikhulise ngokungisupporta benginika uthando kona yonke into engiyenzayo befa lapha engifa khona. Abanye bangikhulise ngokungishaya, ngokuqwaqwada nangokungihlukumeza nangokungihlupha. Lokho kwangiqinisa ukhakhaya. Ngikhuluma nawe nje mina ngiyakwazi ukuphila esikhathini semvula futhi ngiyakwazi ukuphila naselangeni. Ngikwazi ukumelana nazo zonke izimo zempilo eziqhamukayo. Ngenxa yakho njalo ukukhuliswa yini abafowethu ngiyabonga. Nangivotela ngo2023 kuyingoma lapha na eParis ngaphuma unombolo 2 okukwaba into enkulu kakhulu leyo kumina. Ngingazi nje ukuthi ngiyophuma unombolo 2 kukhosini FM umsakazo omkhulu kangaka nomdala nakangaka. Phuma unombolo 2 kwakuyinto enkulu phela leyo. Ukhozi nje luyinto ehlonipheka kakhulu kuthina sikhulile emakhaya le kwanje ayiphumi. Ziyazi ukuthi into ngisho kuthiwa ikhulume ukuphuma okhosini obezwa ngisho anti besho bethi kuzokaphuma indaba ezini okhosini babekhola yonke into ngalesa sikhathi sethu sama 80s. Nento iphuma ephepheni mayike yabhalwa ephepheni lonto kwakuba impela into indaba isegudwini kuthiwa uphume ngisho amaphepheni uyisigebengu impela lo mfana uyabona. So nje ngangazi ukuthi umuntu uyozebhala nasemaphepheni kanje kade zinomcimbi nje lapha na emdletsheni sama experience bhala lapha kwisolezo ngabhalwa kuyilanga yonke lonto le into umuntu ayibukela kude ngaleza khathi zakuqala. Kodwa ngenxa yesupport nje yini bafowethu siyayithola sibhala emaphepheni, siyayithola sisemsakazweni. Ukudlala nje ngengoma emsakazweni sekuwesike nokuthola ukuthi uzophumela nombolo 2. Ngabonga nje kakhulu bafowethu kuleya nyanga. Ngaze futhi ngabonga naba bephumelele bephuma nombolo 1 nabonga babongela. Kwaze kwangena futhi u2024 nangivotela lapha sawina indondo record of the year. Kuyimina ngedwa nje uMaskandi. Lokho kwenza ukuthi uMaskandi unqobe lapha yana kuMasama irecord of the year. Bayinto enkulu leyo. Kwangena futhi unyaka lapha naphinde nazovotela kuyigushi. Igushi yahlukanisa unyaka. Kwamnandi nje kakhulu bafowethu abantu nokuyinto engayigcina kudala ukubona abantu bejabule kanje. Ngiyakhumbula nje ngalezi khathi zama 90s kukhona ingoma kaSisi uBrenda Fassie eyayithi vula indlela weMamgobhozi musukuba nomona unyana wami yashada namhlanje. Kanjalo kwaba khona uMandozi Nkalakatha kwaphinde kwaba khona umlilo wePignancy uyashisa ngawulokothi. Kuningi nje bafowethu angazi ngabala ngithini zingane zakwethu enikwenze kumina nikwenze nakwabanye. Angilindele okuhle kodwa anongifakela okuhle niphinde futhi ningifakele nesishebo futhi senhlupheko nobunzima ngoba mhlazana ngitotosa angeke ngibe umthandeni lo. Angeke ngisaba umthandeni lona engangidalile ukuthi fanele ngibe uyena kunomlando kumele ngiwushiye emhlabeni omuhle oyofunda nazizukulwane. Uma ningitotosa ningitotosa njengengane yendodakazi angeke ngikwazi ukuthi ngikufeze konke kufanele ngizokufeza emhlabeni. Cela ungarelax bafowethu, ngicela kube busy ngayo yonke indlela ongaba busy ngayo. Uphose imba kophosa ibhodlela bafowethu. Ngiyabo nje kube njenge accident nje yokushaya umphakathi bafowethu. Kuyangiqinisa lokho mina, yangilekelela kakhulu. Ngiyabonga bafowethu kakhulu. Wamashanda umfana uyabonga.